Asambe kuyophumula-ke khona soke siyoxolisa kukhanda lenyoka. Hayi yena nsizwa wakithi vele fanele simbonile ukhanda lenyoka sixolise ngalesenzo esenzeka ngalolu suku loluyana kuze kudemejeke nje abantu mayelana nesimo sezulu Aye kanjalo. ngoba baqeda ngempela. Hayi waqeda kakhulu ukhanda lenyoka ngaliboni izulu impela nje lishintsha libe mnyama ngangazi ukuthi kanjani. Ngeminithi Cha unzima ukhanda lenyoka. Hayi ingozi. Kodwa hayi fanele siye sombona nje sixolisa. Hayi nami ake ngiphuthumela ekhaya nje ngithi ukuyosaphazisa nje lapha. Hey bafana afika leli zulu kunene. Ayilaphi yonke nje mina shoka lapho nalapho. Yezwe kade usishoka izulu impela likushoka impela uzugxuma likulahlele kude. Usangana ikhanda mfo. Hey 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 leli yazulu lena ngaliqampa. La ngithinta kanjani mina? Hayi kodwa wekade ngoba sihlala endaweni eyodwa nje sisazoshekhana mfowethu. Khona sisaphuthuma khona nathi. Sifuna ukucheck nomsizi la ngalana uchoka choka. Kanti bazothini impela uma bethola ukuthi mina engathi baba kabashe ngezulu. Ay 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 yazi impela. Hey uthi ngihambe ngomndondo. Yazi ukade uthe ekuseni ilizwi lafika ngakini. Liphiloni izulu manje. Lela cishe lasilimaza vele ishoka usakhumbulile. Oh kanti ushole khuluma umuntu lamshawasa ngani igana makunje. Oh madoda. Ukade engawishiso yini le nkulumo? Athi ngikazeke umkade ukuba uhlobe naleli zulu leli. Nami ngiyabona. And Uyathintana naleli zulu. yakhumbula uShaka Zulu ethi singabathemba abantu abafishane. Hayi ndoda, sesingekho phela ngesikhathi soShaka Zulu. Hawu. Hamba uyihlu Shaka. Hayi, sambele madoda. Kodwa ukasamele sithi kumhlola nje. Bese ngeke ngifonele uThando. Kunjani Thando? Awukuze phela kule ndawo yakho ethanda kakhulu ave ngikukhumbule chomi wami. Ayi okay ngizokulinda-ke. Bye bye. Bengisaxoxela-ke osekumnandi kanjani mhla sihlangana nomsizi. Hayibo, umsizi kade anihlukananga futhi naye. Hayibo, andile njalo. Shuthi wena ekhanda lakho kusaduma umsizi. Adlule lapho ocabanga wephethe ngisho ama-present, ama-Doritos, ama-Beast nama-yogurt. Nakumnandi ukuwena lolo suku. Nami ngiyafisa ukuthola umfana ofana no-Andile. Inkinga usavele sephazamisa wena umfana kuthiwa uNsizwa. Wenzani manje uNsizwa? Hayi, khona bengiphathele kona-ke la. Yilokhu nje ngikwazi ukuthenga kahle. Ngikhululeke. Yabona-ke okwe-Valentine nazi iy'tolo ey'philayo azikho ngapha. Ngiyabonga. Bakwethu, asinganesibindi. Ujolela eduze komuzi wekhanda lenyoka. Sawubona. Ungazophapha la wena. Ngiyaxolisa. Kuhle uxolisa. Wena Thando ngizomtshela umsizi ongikahlwayo. Usujola nalo mfana futhi. Hayi, ngiqhubeke nendlela yami. Kwanadakwa vele. Oh, kanti lo mfana ngimoshela kanje yabo mina ube ngangikhona ngavele msaze pami ngasukumi phansi. Hawu akugcinanga lapho wathi uzotshela umsizi ngoba lo msizi waqhamuka nangempela. Hayi adlule lapho. Ngelinye ilanga ngathi ngihambela nje emgwaqweni ngahlangana nomunye wethu umfana umngani kamsizi wangishela. Hayi, ngangibona mhlawumbe unginikeza ithuba ukuthi sithandane ngikutshengise ukuthi ngani ngingakutsheli ngomlomo. Ngicela ubone ngesenzo. Uma ungamnika ithuba ukuthi nithandane, umbuzo wakho uzophenduleka. Oh, hayi kuzophenduleka. Awuyiphethe mina ifoni yakho lapho usuyibamba kanjani lapho ngoba ngishiyile. Hayi ba ayikho vele. Khuleka. Yini abasesayithola masiphinde sihlangane ngoba amafoni asibafundisa. Ha, ungakusiza ngathi hamba kakhanda la nyoka buka nje manje. Hayi gcina ngalowo mfana no-vitamin O. Ha, kanti baningi izogcina usushela nawukhanda le nyoka o. Hayi. Ngisaxakile indaba kaThando, hayi ngiphethe kahle. Hayi wena unakabe mona ikhona indlela yokudiya nalo mfana lo. Khona umuthi engiwulande lapha kude. Asuthi angikuthatha ngabi lo khanda lami, ukhanda lenyoka mina. Lo muthi lo kade ngichazela ngiwuthenga. Umuthi ugcobe esandleni uhlikihle. Masuxhawula lo mfana lo uandileke ngawo. Kumele ngathi sengimxolele masibona. Yabo masibona nje umxhawuleke kuzozenzekalela. Uzothi mase ethinta uThando. Ebudene bisicela. Oh, kusho ufana nesichitho. Uthi awube isichitho lo muthi kahle. Hey mfethu, angeke uyasiza isengikhathele umdlile izinto. Ko angikhumbule kombe iziphi izimpi owakwazile wena. Hayi, ngikhuluma. Siyeke. Siyeke lo. Wasibekile awutshele kahle. Uba intombi yakho. Angifuni ukunitshela. Ngoba Ngoba idla umuthi nami ngisafuna ukudla umuthi kwasizulu lomuthi. Hayi bo. Awuzwe lo mfana uthi ngapha futhi sehamba lo uthi ngibona indaba. Kwathula ke namhlanje kucwebile nje nenhliziyo yami mfowethu angiyiboni kulezi insuku. Hayi ake ngithi kulule inyawo nje ngishaye walk kancane ke ngithi kuyoqalaza nje ngala ukuthi angizombona nami ngale ndaweni. Isho. Mhlawumbe ilanga lishona.